Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNzibando okubingelelayo Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke, siyamdumisa. uNkulunkulu wethu muhle namhlanje. uNkulunkulu wethu ulothando. Ngiyakholwa nawe uphilile lapho okhona. Ukhona uRoma 10 verse 9 uMoses ungaphilile. Khona umkhuleko kaMay 18. Abantu abaningi bawuthatha kancane lo mkhuleko. Uma unawe efonini yakho usebenzise lo mkhuleko uNkulunkulu wawuveza. Mhlawumbe abanye baxaba nje umkhuleko kaMay 18 babe ngakafika, abanye sebeyawucela nje. Akunike history encane yawo. NgoMay 18 last year ngagula. Ngabambeka umkhuhlane wabamkhulu. Akwangeyona iCovid. Ngendlela wabamkhulu ngayo ngiqeda amandla. Wayesethi uNkulunkulu mangenze umkhuleko wamaphupho. Umuntu mayephuphe kabi avuke awulalele, uhlale efonini yakhe abese esho Roma 10 verse 9 ulandela lapho. Wayesethi angenze umkhuleko owenza yonke into. Abafuna umsebenzi, abafuna abantwana, abagulayo, noma yiphi inkinga onayo. Noma ngaba ibalekanga lapha, zibaliwe eziningi kodwa noma ngabe kwakhe akubalwanga yiba ingxenye yawo. Ulalela umkhuleko kaMay 18. Mawuphela kunoRoma 10 verse 9. Kwavuka ingane eyisibanda. Bathatha lo mkhuleko bawubeka endlebeni yayo, yavula amehlo yaphaphama, isifile. Buningi ubufakazi obulethiwe. Lo omunye umntwana kaNkulunkulu besedla ama-ARVs iminyaka 10. Wasebenzisa lo mkhuleko, wahamba wayochecka kwathi usephilile. Awuthathe kancane mawunawo. Ngiyabona abaningi lokhu becela imikhuleko, bebeka izimo. Noma isiphi isimo uRoma 10 verse 9 uyasinakekela. Lo mkhuleko mawuphathe kahle. Ngisho sengihambile ngaye ekhaya ezulwini, mawusele nawo ngeke ubalise ukuthi awahamba ubaba uNzibande sengizocela abana ngikhulekele. Ngiyafisa kufike la wonke umuntu ezokholelwa kulo mkhuleko. Uma ke nguthumela uhamba nembandela lokho abathi T's and C's, terms and conditions. Awusebenzi lo mkhuleko uma ungamthandaza uRoma 10 verse 9 zonke izinsuku uma ulala usho emva kwami. Awusebenzi lo mkhuleko uma ungabhukhile waqala wabhala izono zakho ngoba ziwudonga zenza uNkulunkulu angakuphenduli. Angangizwa mina kodwa angakwazi ukukuphendula. Usho njalo phela Isaiah 59 verse 1 and 2. So ileyo mgomo nje nembandela. Wena thandaza uRoma 10 verse 9 njalo uma ulala bese uyikhulekela kumkhuleko wakho. Number 2, bhukha usuku lokuvuma izono. Uqala uzibhale kusukela ku4 years. Mawune date yokuvuma izono, ngicela udlule kuyiKimina, dlula kubaba uNzibande. Une date noNkulunkulu uqobo lwakhe. Angisiyo uNkulunkulu. Cha, uyena owangitshela wathi Nzibande, ufuna ukubatshena mabe ne date nawe baqonda bane date nawe akuyona yakho. Awuvumisi, awuthetheleli umuntu wena izono. Usuku umuntu ene date noNkulunkulu uqobo lwakhe. Uyabona ubhala. Asingabhali sinqamlele. Musubhala izihloko, bhala isono njengoba usenzile sinjalo. Ngoba kusangenzeke le date ifika ungasekho wena, uNkulunkulu wathi uyokwenzela umusa uma ushona usuku lokuvuma izono lungakafiki ngoba uzibhale phansi futhi une date. So kusemqoka ukuthi ube ne date. Akusizi ukuthi uqale ngokubhala izono bese ucela idate ngoba kunolayini. Ngesikhathi wena ulokhu uzibhala engabe ubhukhile eqala ulayini uyakhula. Mhlambe uthi uqala ubhukha ubusukhule ngabantu abawu50. Abantu abawu50 inyanga engakulezo. So qala ngokubhukha bese ubhala izono zakho. Njengoba zinjalo ungabhali izihloko. uNkulunkulu akayifuni izihloko, ufuna ubhale kuphelele. Ngoba lokho kubhala kwakho kungenzeka ukuthi ngenxa yakho uzongena ezulwini ubungakakhulumi nobaba uNzibande.
Siyambonga-ke uNkulunkulu. Uqhubeke ubhale futhi ungabuyeli ezonweni osuyibhalile, ngoba uzobe ufana nengulube egezwa amaqeda yoxova udaka. Uzobe ufana nenja ehlanza amaqeda umhlanzi buyowudla. Mawusuqalile nje wayibhala izono zakho, uthandaze uNkulunkulu akusize ungabuyeli kusona. Hayi-ke ngicabanga ukuthi information enhle le ebeniyidinga. Abanye-ke bathi sebebhukhile baqeda balinyazwa ukufonela inamba errong. Iyodwa inamba engininikeza yona u-072 747 1533. Leyo namba eyokuvuma izono. Awuyifoneli uma ungabhukhile, uyifonela uma ubhukhile leyo namba. Awufoneli inamba zika WhatsApp ngoba ngizihlala zivaliwe. Inamba ka WhatsApp ihlala iku-aeroplane mode, bese ingena ivula amadatha mangabe khona ekuhambisayo, bese kuthululeka okunye futhi bese ngiyayivala. Mususebenzisa inamba ka-YouTube, zilula nje. U-YouTube u-064, WhatsApp u-063. Zonke ezinye inamba khohlwa yizo. Uma usubhukhile ngiyakubhalela inamba. Abaningi-ke bahlushwa ukuthi abathanda ukulalela. Ebhukwini lakho lezono bhala usuku olunikiwe, ubhala inyanga oyinikiwe, ubhala unyaka, bese ubhala nesikhathi oyongifonela ngaso. Ekugcineni bese ubhala inamba oyoyisebenzisa, ngoba izoquleka ifoni yakho, izo-expire WhatsApp. Wena bese uthi ngoba uyazazi lezi ezikhona la ezi-admin ku-WhatsApp, uvele ukhethe yodwa nje uyifonele. Ngeke ungithole. Sebenzisa inamba esivumelene ngayo, hhayi enye. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Abanye-ke bese beyadikila, afonele leyo namba adikile. Hhayi-ke uma udikile okwakho lokho uyobonana nomdali wakho, kani ngisho ngathi awunayo appointment noNzimande. Uyobonana nomdali wakho ngosuku lokugcina. Uma udikile, udikilela ukuvuma izono zakho. Hey, abantu kodwa bakithi badlala usathane. Ungavumi ukudlala usathane. Ungavumi nje udikilela ukuthi awungitholanga ungifonela, kanti wena ubufona enambeni errong. Awukahle wena bo. Kahle nje, kahle. Usudlala usathane. Ukutshela udlala ngawe nje. Hayi, angidlule ngenkonzweni. Singakhathala masikhuluma le ndoda okuthiwa usathane. Qinani, niqaphele nilinde sithi asenusathane. Sihamba njengebhuku eselibhodlayo, sifune sizomgwinya. Melanani naye niqinile ekukholweni. Nazi ukuthi lezi inhlupheko ziyabehlela abazalwane benu basezweni. uPetro oqala loyo, chapter 5, uqale lapha kuverse 8. Athi uverse 7 wakhona niphonse izinkathazo zenu kuye ngoba uyanikhathalela. Ake sigoqe sithandaze. Niyangithinta manje ngithinta ngezwi. Awu ngoba uNkulunkulu ungisizile ngilidlile izwi ngiyalidla. Angithinti ngezwi, ithinte ngokunye. Asigoqe sikhuleke. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka ngalesi sikhathi, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi, siyabonga uNkulunkulu wethu uthando sithande ngalo. Khulekela abagulayo manje, ngicela ubaphilise. Noma ngabe uguliswa yini, ngithuma izwi lakho elinamandla, uyadala ngalo, uphinde ususe ngalo. Ngezwi lakho Nkosi, ngiyacela ukuthi umphilise. Njengoba ushilo kuMahubo 107 verse 20, wathi uthumela izwi lakho libaphilise, libakhulule emathuneni. Ngoba wena wedwa Nkosi othethelela izono zethu nokuphilisa izifo zethu. Siyabonga. Iba nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngawunaki njalo umsindo wesihlalo leso. Lesi sihlalo esinamasondo sigcina singasafuna ukuhamba kahle. Njalo uma ngizothandaza ngiguqa funa ngisihlehlise la kule desk engihlezi kulona. Njalo nje-ke lowo msindo uzwa nje isihlalo sami. Akukho engizokwenza, angikwazi ukukhatha, anginaso futhi nesikhathi sokukhatha ngile ngikhipha umsindo nani. Abantu engihlezi nabo ekhaya lezwi naku-YouTube sebeyangazi bangiqonda. Mangithandaza kuzoba nomsindo wesihlalo njalo nje.
sikwamukele lokho okukhulu, asilalele indaba. Ake siyeke ezwini lenkosi sisaqhubeka nenkonzo zethu ubunye kuJesu Kristu. NgokaJohn chapter 17 verse 20 and 21. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Verse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Ngiyalithanda leli vesi, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Asidlule siye laphaya kwabaseRoma 12. Khona udaba uNkulunkulu akubeka enhlizweni yami ukuthi ake sithi ukulandela kancane. Lapha kuvesi number 8 uthi oyalayo ekuyaleni, owabayo enze ngokuqotho, oholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. Ngilapha ke kuthweni oholayo ngenkuthalo. Kufanele umntwana kaNkulunkulu ahole ngenkuthalo. Nansi into ofuneka siyenze. Fanele sihole ngenkuthalo. Konke okwenzayo noma ngaba uholi, khuthala, ivila lingena ezulwini. Umuntu ovela pha uNkulunkulu akamfuni. Ubukwazi nje lokho. Ivila uNkulunkulu akalifuni. Uzathi yana entuthwaneni vilandini lapha kwizakhe. Yana entuthaneni vilandini ubone bakithi. Kodwa amavila ufuna ke sikhuthale, oholayo ahole ngokukhuthala. Khuthala ke mntaka baba kukho konke okwenzayo noma ngaba uholi, khuthala. Masiya lapha encwadini yesibili kaPetro chapter 1 sobuku verse 10 no verse 11. Kakhulu ngisegameni lokukhuthala. Athi uverse 10 ke. Ngakho ke bazalwane, khuthalelani kakhulu ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu. Ngokuba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. Verse number 11. Ngokuba ngokwenze njalo niyakuphiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade wenkosi yethu nomsindisi uJesu Kristu. Ngokuba ngokwenze njalo, kwenza kuphi kanjalo? Ngokukhuthalela ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Lijulile leli vesi, kodwa ke lokhu uNkulunkulu azosipha khona namhlanje sizobamba khona. La uyabhala kuMphostoli Petro hola umoya kaNkulunkulu. Khuluma nabazalwane ngale kwabaseRoma bekuthiwe oholayo hole ngenkuthalo. Sagxila kakhulu kwabaholayo, kanti nawe nje noma ngaba uyena umholi, khuthala, ukhuthalele ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Ubiziwe wena ngithi. Ubungeke ube sekhaya lezwi ungabiziwe. Ubungeke uhlangane nale nkonzo ku-YouTube ungabiziwe. Mhlawumbe ukwazi uyibone nezinye inkonzo zasekhaya lezwi ku-YouTube. Uyaqala nje ngale othe mawuthi uthathawo ke ngililalele leli khehla elinentshebe emhlophe. Usuhlangana naleli gama. Noma uqola usuhlangana nenkonzo namhlanje. Ufuna ukukutshela ukuthi ke ubiziwe. Ubizo lwaphezulu ezulwini. Hayi ubizo likaBaba. Angalo mina ngikwazi ubiza umuntu. Lenkonzo ukuze uNkulunkulu ingakugeji wenze ngamabomu wazokubambisa wena ku-YouTube. Kancane nje wena ku-YouTube mawuthanda ukungena ekhaya lezwi igroup leyo. Hayi ungathinta kubhaliwe kodwa lapha ku-YouTube u063 77 55 162 ngiphinde 063 77 55 162. Uthumela igama lakho. Uthumela isibongo sakho. Nendawo ohlala kuyona uyabhala ke awukhulumi. iVN siyabonga. Ama-particulars omuntu nje asiyawabonga ngeVN sicela abhalwe. Uzongena ke ekhaya lezwi igroup leyo enabantu abangaphezulu ka6300 labo bantu. Ama-group awu10. Mawuthanda ukufaka umuntu usebenzisa yona leyo number. Mawuthanda ukuyihlalela ke ku-YouTube kulungile uhlale ngicela usubscribe ku-YouTube.
angidluleke siqhubeke la. Ngithe ubiziwe. Ingakho uNkulunkulu ekulalelisa lenkonzo. Mhlawumbe uyavilapha, khuthalela ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa. Izinto eziwu-2 lezo. Bayazi abake bafuna umsebenzi, bafaka ama-applications, bafaka ama-CV. Usuyifakela i-CV yakho. Uyaqikelela, ukhuthalela ukubona ukuthi uyabizwa yini. Uze ufonele kwa-HR noma kuphi. Angikakawenzi nama-interviews kuthiwe cha sikakawenzi linda. Angithi ujaha ukubona ukuthi uyakhethwa yini, njalo uyabizwa yini nawe, uyabizwa yini. Ubizweke mhlawumbe. Ufike laphaya, mhlawumbe ngaphezulu kwa-100. Lokubeni interviewa nje kancane baqede. Kade wenzani? Ukhuthalela ukubizwa. Khuthalela phela nokukhethwa. Lisho njalo lezi. Khuthalela ukubizwa nokukhethwa ngoba baningi babiziwe kodwa bayingcosana abakhethiwe. Usulokhu ulandela nje ukuthi uyangena negroupini yesibili ngade ku-interview abantu over 100. So kwehla isibalo mhlawumbe kuzogcina sebebangaki? Sebe-10. Sekukhethwa out of 10 noma out of 5. Usiyatonyulwa. Why? Ukhuthalele ukwenza qiniseke ukuthi uyabizwa. Number 2, uyakhethwa. Lithi kuverse 10 ka-2 Peter chapter 1. Ngokuba uma wenza njalo uyophiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade. Nasezulwini kusebenza leyo nto. Uma ufuna ungena ezulwini, khuthalela ukwenza kuqiniseke ukubizwa kwakho. Khuthalela ukwenza kuqiniseke ukukhethwa kwakho. Awusuhlala urelax nje. Cha, siyazihlambulula usuku nosuku. Siyangena emkhosini. Siyathandaza uRoma 10 verse 9. Siyazivuma izono zethu. Ukukhuthalela ukwenza qiniseke ukubizwa kwakho. Uphila impilo yobungcwele. Ufunani? Ukuthi ukhethwe. Ungagcini ubiziwe. Baningi babiziwe bayingcosana abakhethiwe. Abakhethiwe laba abangcwele, abaphila impilo yobungcwele. Wena uphila impilo yani? Eyiphila impilo yobungcwele. Qiniseka. Khuthalela ukwenza qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Ngokuba uma wenza lokho awusoze wakhubeka. Ukhubeka nje ngoba awukwenzi iqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Yikho ukhubeka mhlawumbe ulimala uyakhubeka. Sekhubekile umzalwane, ukhutshwa umfundisi noma ukhutshwe idikoni, ukhutshwa umuntu amhloniphayo. Yini ukhubeke? Ngoba ufuna ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho emgomeni ubizelwe kuwe ekhaya ezulwini. Ngoba uma wenze njalo uyophiwa ngokwengcebo ungena embusweni waphakade wenkosi yethu nomsindisi uJesu Kristu. Ngiyabonga, ngiyacela ngiguqe kanye nami sikhuleke sibonge lawa mazwi kuNkulunkulu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu. Ukukhuluma kwakho akufani nokukhuluma komuntu. Sisize sikwenze kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwethu. Ngoba masenze njalo siyophiwa ngokwengcebo ukungena embusweni wenkosi yethu nomsindisi wethu Jesu Kristu. Ngiyabonga uNkulunkulu wethu. Khulekela bonke abalalele basize bakwenze kuqiniseke ukubizwa kakhulu ukukhethwa. Siyabonga. Yiba naloyo nomndeni wakho, umbiyele ngezwi lakho. Amahubo 139 verse 5, Amahubo 34 verse 7, Isaiah 54 verse 17. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Baba uNsibande uyavalelisa. Ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.